Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubika ukuthi sinzima isimo sempilo kuthuthani Ndlovu ongumdidiyeli wezingoma zabaculi bamaskandi osebenza eTax Studio. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi elanibula khona le video. Mangoqala usidionele likhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke uwakandwande Mothanda ongangibiza intatheli kaYouTube. Ucela ukukhulekiswa umculi kaMaskandi ongeneme ngokungaphatheki kahle ngokwempilo ko-producer uThuthani Ndlovu. uDlubheka uveze indaba lezi ekhasini lakhe la Facebook. Ubhale wathi sanibonani Bengicela sikhulekise umfowethu esisebenza naye uThuthani Ndlovu emkhuhlaneni omubi ombambile. Isimo sihle neze empilweni. Silokho siqale naye nje ukusebenza ubelokho engitshela ukuthi akekho mnandi empilweni kodwa ke siyathemba ukuthi uzolulama ngokukhulu ukusheshsha. Kubhlungu kakhulu kimi njengoba namhlanje bekuyilanga lokuphothula umsebenzi wami kodwa ke ngosimo sakhe sempilo akusenze ekanga kodwa ke ngiyathemba ukuthi imikhuleko yeni izozwakala. Abantu ke baye bephoseka kuma comment section beyoshiya imiyalezo eyahlukahlukene. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Safisa ukuthi insizwa le sengathi ngalulama ngokukhulu ukusheshsha. Njengendatheli kaYouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambeke evidweni elandelayo.